la uyangibhedela lo cha nawu ngiyasabuka kunini okay ukhuluma nawe nawe ngizwe phela sisi nawe hayi ukuthi right umfihleli baf ngicela wehlisa umoya ngikhenze ishela umuntu wakho asula ke manje usuwenza ngingaliboni iphutha lami ekubani uyangicasula cha ilibona iphutha lakho angithi wena wazana kanjani iphutha lami engafuna ukungizwa kwakunini ngizama unyaka usuziya phela ngizama ukukhuluma naye lo mina ngodla ingane engayona yami Ladies and gentlemen, manene namanenekazi sanibonani siyanibingelela ku-episode yakho yohlelo silungisa umjolo right here on a favorite channel umjolo show as per usual. Igama lami ngingudlala Matifane and I'm the next big thing in South Africa. Mokuthi uyaqala ukubukela njengamanje kakhohlwa ukusubscribe awulike uphinde futhi ushare channel yakhe ebizwa ngokuthi umjolo show. Mhlambe nawe uneyinkinga ezisinto umjolo simele njengamanje ethi umjolo show@gmail.com. That is umjolo show@gmail.com. Ake sihambe siyobabona ukuthi indaba zabo zihamba kanjani mase siyalungisa lapho kumele silungise khona sibangene. Siphinde sikubingelele sikwamukele mbukelo wohlelo silungisa umjolo right here on a favorite channel umjolo show. Yangazi igama lami ngingudlala Matifane nangu lo oyi next big thing in South Africa. Mesiqala ke isho yakho amakhanda akabheke phansi sisho ngazelinye uNkulunkulu kaMatifane asihawukela. Sikukhumbuza ukuthi the show is proudly sponsored by EasyBet. You can register and bet using our promo code umjolo. That is UMJOLO. Yona ke promo code oyisebenzisayo. Yazi ke silungisa indaba eziningi ezithinta umjolo eminingi futhi yahlukahlukene khona la eMzansi. Eceleni kwami kunobafa esinaye njengamanje sokhuluma naye just to find out ukuthi sikhiphana emjolweni wakhe nanokuthi kungani sinaye la osukwini lanamhlanje. Mtaka baba. Ngiyaphila qhawe grand. Ngiyaphila mfethu. Igama lami nguMatifane. Ngizwile mfethu ukuthi lo okudinga la ushilo wathi umfokazi wami. But awunikeze nje mfethu umlaleli noma umbukeli ukuthi sinobani namhlanje. Lo bengilelaye ke uAndilizwane yakhona lapha eSphingo mfethu. Yosesphingo. Mfethu siyajabula kakhulu sibe nawe namhlanje la ohlelweni sizokhuluma nawe. Igama lohlelo lethu lithi silungisa umjolo. So njengoba silungisa umjolo nje okusho ukuthi nawe njengoba uzithola la uzolungisa umjolo wakho nomuntu obambisene naye. Mhlambe before singene nje deep into it angiqala ekuqaleni mfethu uyamazi umuntu ekuthiwa uZethu umazi kanjani uZethu uma wenganjani umuntu esesipheleni isikhathi eside sahlala naye nje kuningi engawusho ngakungahlonila kodwa nje engawusho njengamanje ukuthi siphila naye okwamanje akukho nje ongathi ke okusasiqali okwenzakalayo si right okwamanje ya engawusho. Okay, no mfethu kuyazwakala kahle kakhulu. Mhlawumbe umunye umbuzo engingaba nawo umbuzo ukuthi ke awungichazele ngepersonality yamama ukuthi umuntu onjani nje. Mhlawumbe umuntu onenhliziyo enhle, umuntu ozithandayo, umuntu onjani uZethu? Yazi uma ewever for you wakhuluma indaba yazi ke lo muntu umuntu right futhi yabo. Noma sixabane yakwazi ukuthi ukuthola. Sure. Sikhulumisane sibonisane lapho nalapho nami uma ngonile naye angifundisa ukuthi enena no la sengirong baba kaPhili nami ngithi ngibona ubrong bami njengoba ngesisi uyabazi ke abantu besifazane ngesikhathi bayaba wrong isikhathi esiningi kodwa nami kwesisikhathi nawe bethu ukuyibone kwayiwena ukuthi wrong la kwesisikhathi ke thina abantu besifazane asifuna ukuvuka isirong sure yeah okunalokho sike sibablema kakhulu sithi ibona aba wrong kanti nawe usuke kuluze ngesinye isikhathi. Mfowethu namhlanje ukubizele la kwishow ukuthi nizokhuluma uready ukuthi umuzi ufuna ukuthini kuwena noma mfethu uyayibuza uyayiphendula uthe ngazi ufuna ukuthini lo mama kumina. Yebo kwamanje ngiqayekela ukuthi hawu ngavele ngabizela ama-camera nje mfowethu ngingazi kanani ngiyazibuza uyabona nje uma ngihamba endleleni ngiyasibuza kaze yini le esengenzile embi kangaka ngomthetho nje ngiyangithusa kodwa ke ngicabanga ukuthi okuningi ngoba ngicabanga ukuthi njengoba usushilo ukuthi yena ongibizile ngizobe sengazi kuyena kwenzakalani ngayo. Hayi uready ukuthi umbone ukhulume naye.
ya futhi ngasho njalo ukuthi ngiready noma ngazi ukuthi ngibhathele kodwa ngiready. Hhayi-ke uyezwa mbukela iqhawe ready ukuthi lizwe ukuthi umama wakwalo ufuna ukuthini njengoba esibhalele wathi ufuna ukuthi athi qaphu nalo bakhulume. Ungabisandawo hlala la ukhona ngoba in no time bazokwazi ukuthi bobabili bakhulume. Uyasazi-ke mengabe kumele siwufake usawoti esilondeni kancane nje, hhayi kakhulu sithi thasi senze isiqiniseko sokuthi izinto zihamba kahle ngoba inhloso enkulu yalolu hlelo ukulungisa not ukubhidlisa. Hlala lapho-ke unganyakazi. Dadewethu, Njani? ngiyaphila kunjani? Ngiyazi ukuthi wena obhalile la ukuthi ufuna nangubafu la uma ngethi umfokazwana azokhuluma nawe. Usefikile-ke ukuthi nikhulume noba u2 kodwa mengabe ekhuluma nami uveze ngathi ukuthi yonke into ihamba kahle, yabo? Uveze ukuthi nje uyamangala ukuthi kungani umlethele ekhaya cause ngokwakhe izinto zihamba kahle and akayiboni inkinga, so usathukile but ulindele ukuthi mhlambe umbizela into enhle noma uzomsurprise nga-something cause yena iy'nkinga phakathi kwena akayiboni. Mhlampe mengiza nje kuwena umfowethu uwumuntu onjani kuwena, umazi i-personality yakho unjani? Hayi ubaba nje o-right, oqotho, oyinakekelayo ney'ngane zakhe, unothando nje. Into emnandi nje kakhulu ngayo uthando. No. Unayo. Into emnandi kakhulu ngayo uthando nje kuphela. Uthando nje, Akukho okunye okumnandi ngayo. Akukho. Akukho. Hawu mfowethu. Akukho okunye okumnandi ngawe? Hayi. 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 Awumthintithini. Ngiyamthintitha kakhulu kabi. Okay. Dadewethu, ubafo nje obesho ukuthi akazi ukuthi kungani umlethe la. Mhlampe angizwe ngawe nje before nginidedele nikhulume. Mhlampe yini eyenza ukuthi uzumlethe la kwishow? Bohluleka ukuhlala naye nikhulume noma kukhulumeki naye? Yini enze wazi decide ukuthi uze kwishow ungahlali naye phansi? Ngike ngazama umuntu ongatholakala isikhathi esiningi. Umuntu ongatholakala uhlezi simsebenzini. So noma ngizama ukumfonela uyayethi uzongithinta uma ngabe sebuyile kube ukuthi-ke usho ukuthi ubuye ekhathele bese yalala bese sigcine singatholananga. Ingakho-ke sengithe ayi othi ngizame yabo mhlawumbe ngakwazi ukuthi evuke naye la asukelele khona ebone ukuthi ngiserious kangakanani ukuthi sihlale phansi sikhulume mina naye. Ila kuze kwangenza ukuthi ngigcine sengibhalile ngihlela la ekhaya. Yini kahle kahle inkinga-ke manje wena mhlampe noma angithi into ongekho happy ngayo wena yini ongekho happy ngayo? Into engekho happy ngayo beku-right nje sonke lesi sikhathi nje ku-right nobabapho yonke into ihamba kahle. Iney'ngane nayo ey'mbili bese kuthi le enye akusiyona yakhe yomunye umuntu ongaphandle. Ngoba kuke khona la ngavela khona kuyona le show le yala ekhaya. Okay. Ngavela lapho ngicathi uwabona ngoba emva kokuthi kudlale lo show leyo ivela ku-TV waqala womuntu. Okay, before uqhubeke mawuvela kwishow yale ekhaya uvela nomunye umuntu noma uvela kwenye ishow yale ekhaya? Ngivela nomunye umuntu babengane yami. So yena kade engakwazi lokhu ukuthi ingane yami. Okay. Ulanga ubengazi ukuthi ingane yami ulangelile. Bewazi ukuthi ingane kadadewethu owashona. Hayibo. Bewazi kanjalo manje indaba iqala lapho-ke ukuthi nje ayiqaleke umuntu nje usehlezi ebhizi ongatholakali ngaso sonke isikhathi nje mangabe ngikhuluma naye umuntu nje ozoqhamuka noma ethi uletha izinto manje wena ungibona ngisilima mntita kuvela. Angishongo ukuthi uyisilima manje ukuthi sihlale phansi umubona mina ubona ngibona ubaba ey'ngane zami. Manje why lento usuyazenza nalento oyenza manje ukuthi ungenzela amakhamera iyangicasula kwayona nje ngicasula. Angazi ukuthi ngampela lento uyenzela ngizwa yini. Kodwa ukuthi ngizame kwaye namhlanje kunini ngizama ukukufonela kodwa. Ngibhizi. Manje ngenza njani ukuthi ungabi naso isikhathi sami. Hayibo. Ngisho offer usatholakala. Ngeke phela mina ngingaphumuli. Udlala ngami kangakanani. Ukube mina lesho ngiyibhalelanga yafika yazokulanda. Shuthi ngabe namanje. Kumanje. Ungibukisa labantu lapha ekhaya. Bazothina abantu ekhaya. Ngizamile kodwa sengathini ngibonele weba lo muntu lo njalo ngimtshena kwalento le ayisho manje
lento ngangayibona ngaphambili Hayibo, ayikho leyo engangitsheni mina yinto. ngikhulisa iloni ingane kanti ingane ulethe yadadewabo kanti ingane yakhe sengize Awu, ngibona kodwa- ngoba sengibona ngalo Kodwa ngalo baba lami Mfundisi, lethayo ngaka ukukhuluma So, nawe nasendlini uvukelwe imoya ngoba uvukwa ngeke umoya. ngivuke luma manje mina Njani-ke ngithuna mina? mina Amadalwane ngithuna amabili owalethe ngasungidakela ucabanga wena ukuthi kwenzakaleni musungidakela straight ulethele iy'ngane Hayi, zakho ngidakela zodwa wena straight. amadanone Hayibo. esezinye zisegcekeni nayo-ke lena-ke ngenzanga lutho ayigcekelanga ukuthi sifikele emhlabeni le Ngithini ndaba mina, le. ngithini? Usuyayibandlulula Yalethwa nawe, yimina, usuyayibandlulula. yalethwa yimina yini? Usuyenza leyo into leyo Hayibo, yabanje manje ngeke phela. usungivezelela Hayi, isayidi lakho ebengingalazi ngeke hayibo ubu baba ingane zami engimaziyo benothando okwazi ukukhuluma nami ngiyakubona ube right wena uthithwa yini wena uthithi ukuthi ngiyathula inkinga yakho musuku usho Uthixo lento uthi isho musu kuthula Musu khuluma kusho lento umuntu isho. wakho lona. weba kwesi sikhathi angikuthanda ukukhuluma mina mfethu Mm. angikuthanda ukukhuluma Mm. ngaso isikhathi ngani ngahleze ngithule lezo Mm. ngoba ngiyazi Uyakwazi, uma sengikhuluma ukwazi angikwazi kodwa ukukhuluma ngezandla ukumbiza, thula ukhulume thula nami. kusakhuluma mina Ukwazi kusakhuluma ukumbiza, mina ukhulume kusakhuluma nami. mina Sixazulule inkinga esisuke sibhekene yona nayo. inkinga sibhekene nayo le Mm. inkinga Vele le uzosho akafuni njalo, ukulawula vele uzogijima usho njalo. ufuna Vele ukulawula uzogijima mina usho njalo uthi mina ngifuna ukukulawula. Mana, mana, Ngengizemthule wo, wo, ngibona izinto wo. zingibhedela umuzi wami kanti uthitheka uba ngale indoda ndlela. uba indoda Bafu hlala Yebo, hlala wena indoda, hlala yebo, wena kahle indoda, ukhululeke yebo. mfethu. ujwayela kabi Kodwa Angijwayela baba kabi. baphi wo musukenze yazi lento namakhamera lawo wane oyenzayo. lo bukisa ngawo la Musukenze lento oyenzayo. azohamba yezo azohamba namakhamera lawo yezo Mase wenzani? Baba bakaza no. Awusafuni yini ukondla iy'ngane awusafuni ukondla iy'ngane ngiyafuna zakho. ukwenza kodwa ezama Manje hayi ungapha hayi wenza ngale ndlela owenza ngayo. Ngapha ngokuthi lo muntu Yindaba umuntu wenza ngale ndlela owenza ngayo wena. ukuthi ngeke Yini kodwa wenza ngale ndlela Hayi owenza bo. owenza ngayo manje. Yabo nje manje usuphenduka isilwane sikaSathane. Hayibo. nami singidakele Wayesesontweni kade wagcinwa kwakuba wayelokhu nasesontweni. hayibo Nasesontweni awusekazi ukubalekela mina yini nalezi ngane zami. Wengane ukubana wagcina ngizokhuluma amagama yezo angingeke abe right ungiphakamisela umoya ungiphakamisela umoya ungiphakamisela umoya yangicasule Okay. Okay, ngicela nehlisa umoya noba u2. La uyangibhedela lo. cha nawe Uyangibhedela ngiyasabula kuningi okay ukhuluma nawe. nawe Ungiphebeze ngizwe phela sisi nawe hayi ukuthi right umfihleli bafu ngicela wehlisa umoya ngikhendishele umuntu wakho Ngicasula-ke manje usuwenza ngingaliboni iphutha lami ekubeni uyangicasula. cha ilibone iphutha lakho angithi wena Uzobona wazazi kanjani iphutha lami engafuni ukungizwa kwakunini ngizama unyaka usuziye phela ngizama ukukhuluma naye lo. Ngeke mina ngiwodla ingane engingayona yami. Selokhe ngizwa Nezami ngabantu mina emgaqweni. mina ngiyazondela Selokhe kwezami ngizwa mina ngabantu mina emgaqweni. uzokuthini wena ngabantu Ukuthi uyahlanya wena abazi abantu okhuluma nabo la phezulu. hayibo ngikhuluma ngithini kubantu okay mfethu wena wabona ishow kangani udadewethu wavela kwishow nalabo futhi ngitshengisa abantu basekhaya usawubona wena kwi-TV ukuthi uma wengane yakho umfice enenye ingane ukuthi kwenzakalani mina sengimone sebona nalapho sengitshena umakhelwane ukuthi hayibo uyazi uma kaphiwe simbona kanje wena ubuwazi ndo mina mfethu wena wathula wathini waqhubeka khuluma nabo lamakhelwane bakho wangeza ngifuna uzokhuluma nami. okay niyayibona Awuzange uzokhuluma nami. Niyayibona Awuzange uzokhuluma nami. Indaba wazi semgaqweni la wazizwa khona. nawe awuzange uzokhuluma naye angani nawe Siqala ukwazi ukukhuluma nami baphiwo. Awukwazi ukukhuluma nami. dadewethu ngilalele nawe awukhulumanga nendoda yakho Lalela lo akangizwa lo. uze la kwisho ukuthi ufuna ukulalela ngani manje sizokwenza ukuthi akulalele nawe awuzange ukhulume nendoda yakho wayifihlela ukuthi unengane wathatha indaba zakho wayineka kwi-TV kanjani kwakumele Besingilahlekela uyena. hayibo weba even nasekhaya ngase ngibatshelile ukuthi maphiwe uyeza kodwa manje into engizoyithi lento ngoba sebayibona bonke sedlula ngizoyithi into kanjani bakhona-ke abantu ngoba bayakwazi Hayi into engcono. wena mina Hayi into bengilindele engcono. wena wena umuntu oqala ubani okumele akhulume imina kanti engona imina ngona cha phela mina bengilindele nalento ongifamisela umoya ngifuni okay usubonile babaphiwo ukuthi lento ongifamisela umoya ngifuni uze kumele ufonele ukuthi makaphiwo ngicela ukukufica endlini phezulu sengithule ba sengithule usukuthi usuthule wenza kanje na wenza kanje ngithini wenza kanje okay ngizama yike indlela
ngingazami ngakhuluma naye Okay. engilahlelele Okay, ngicela sikhulumeni. engilahle ukungitshela ukuthi futhi egwena Hayi, doti Ningayenzi lona. Habe. Ningayenzi lona. nangumuntu Ningayenzi lawo lona. madanona akho uzowagcina lapho kwenako uwadle lezi ishuqulu zakho hlezi ufika nazo laphaya ezoplastic abamnyama Mina ngenzangi ngizozonda uzondla ngani Sis, Ngoba uyazondla ingane lo uzondla Ezami. ngabatangani Ezami. wena uphelele ukuthi imali ngisho kuthiwa engaluka zidluputhu kusayilethe noma kuthiwa zidluputhu lwami elisuka kumina amandla ami hayi wagcina nini yakubalulekile lokho kwena sidlani pho sidlani Hayi, lesengane Mina ngiyazi ukuthi ngisaqongelelani. sidanani le u2 11 Hayi. uzuza idanani Ah. ngabe Hayi, musanganela Bafethu, ngempela ke manje ngicela sikhulumeni kahle. Ngiyanicela. Sis, wena ubhalela ishow ngoba ukhala ngokuthi ubafo uyahlupha ngokungondla izingane zakhe. Not ukuthi akazondli, uyazondla izingane zakhe but akasabhekeleli wonke ingane esekhaya. Nanka nje, nanka amadana nawu2. wena ungayonza ngane ngamadana no2 Ngingenayo mina lana. ningoba uzizona ukuthi Mana wena yini oyiphikayo ufuna ukuthi ngimele ngosingane wenza ngane ngamadanani ehene phela mina wena kanjani ngento esuka kumina ngento esuka kumina Okay. ingane ngamadanani uzuyishoya isifuba nje ngiyazonda ngamadanani Okay, thula baba. Sis, ngicela ukubuza umbuzo owodwa. Wawuyifihleleleni indoda yakho uthi unengane uzothi nengane kaThiswayo. Kwaze kwavela kwi-TV uzunesibindi sokubiza amakhamera. Wena ugude la kubizeni amakhamera. Nanga akakushiyanga ukhona manje ngoba angani. senza kanjena Ngoba ube Ngempela, nemfihlo wena mengabe uba nemfihlo enkulu kumuntu wakho expect ini aqhubeka akuthemba. hayibo ukuzihlale phansi njengoba Nihlale phansi kanjani? Wena Wena uhlulekile ukuhlala naye phansi. Why wena u-expect ukuthi kube lula ukuthi ahlale nawe phansi? hayi madoda ami Fanele wena mangabe ufika la siku-understand thina ukuthi nyenye right ngoba umuntu wesifazane. Ngobani? Wena awukho right nobafo akekho right noba u2 ni wrong. Wena kwakumele utshele ubafo nobafo akhulume nawe yabo. lo muntu uthatha ngokuthi umuntu esifazane yikho eze nami kanje ngoba uyazi ukuthi ngeke ngimenze lutho ngoba ngiyaboshwa lemnyaka Ushilo vele bafata umthinti. angithi iyona lento yikho engigibele ekhaya yikho ngigibele ekhaya Okay, phezu kwakho konke. Umama uyaxolisa mfethu wenze iphutha waba wrong. Ucela nifixe relationship yenu ibe right. unomuntu ongimthembi mina bafu Awusamfoneni. ngeke mina ngimthembi mina bafu Awusamfoneni. ey'ntweni zonke ezinhle nezimbi ngeke ngisho ngimfuni kodwa Manje ulungisa phela. uzongenza nje phambi kwamakhamera Lungile mfethu ngiyaku-understanda lo ukuthi alisekho ithemba usamthembi ngaleyo ndlela. But umazi kangcono. Umazi kangcono mfethu. yebo ngiyamazi ngoba ngize ngibiza wona Lalela lamakhamera baba, lawa lalela ngenisela kona Mina, ukuthi mina nawe mina. silungise lento ake kuthiwa ke ngiyaqhubeka ngiyamthemba ekhaya bazothina ilona ekhaya phutha likhona engalenza ukuthi ngingakwazisi ukuthi ulange cha ekhaya lihle bazothina ekhaya Okay. bazothina ekhaya Okay, Ngoba inkinga isekhaya. mfethu akuqali ngawo ukuthi ube nomakoti. Hayi, man, hayi. Kuzobe ngaqali ngawe nje ayami ukuthi ube nomakoti noma intombi esenengane nomunye umfana. It's just that wena ufanda out late. Yabo? sengaze ngibone ngezenzo pho aqani manje sengaze ngibone ngezenzo sengaze ngibone ngezenzo kumele ngithini ngamukele ngoba mina ngisilima kumele ngamukele yonke ngibone ngezenzo angaze ngithi uyisilima Hayi. angaze ngikwenza angivumi nesekhaya ngeke bayivume lonto leyo ngeke bayivume So wena bafo wena awumthandi usisi noma uyamthanda but unqane ukuthi ekhaya bazothini? no bafo ngiyamthanda umthanda inkinga ngisamthembi Mm. lo muntu usengangithi kuthiwa awukwazi ukuthi uthele amanzi ucabanga ukuthi alona asangaphinda abuye lokho ngiyaphinda abuye awukwazi uthela amanzi emhlabathini bese ucabanga ukuthi hawu kodwa nkosi yami hawu kodwa wena Sungasungenze nje. wena ungenza uyazi ukuthi mina nawe siphuma kubuphi umzima sizesifike la sikhona namhlanje kodwa uzongishaya uzongilaxaza kanje angikulaxazi uzongilaxaza phambi kwamakhamera ngisona ukuthi bengiwayisa hayi man Uzongibukanisa neze, Okay, so wena bafo umile kutheni awuphindeli kuyena ngoba usamthembi yiloko kusho. ngaphela ayangiphindile mfowethu sizoyilungisa Hayi, yonke iphinde lento ngalungisa ngizoyilungisa futhi. mina Hayi. baba kaphi usutholile ukuthi okay ingane Okay, eyami okay. kuyone kadadewethu Okay, baba. nangithi mina ngifuna ukuthi ubudlelwane bami nawe wangodliselani pho bungalahleki. wazi kahle ukuthi akuyona ingane yami
wayitshela nje wangisho kutshelile ukuthi ngoba phela ngithi uzozwela ngoba ingane kadadewethu owashona nawe awusangizweli. Nawe awusangizweli. Manje ubothi lo ekhaya bazoyijabula lo nto. kodwa nawe amanga mangaka. Ngangenzela ukuthi ubudlelwane bamnayo bungamoshakali bungapheli. Mina nje Buhayi ngihlekisa ngakithi manje ngihlekisa. Lo budlelwane ke manje buya bufuna ukuphela. Ngizohamba mina ngiyayithoba mina kuma wakho ngikhulume naye nomalume. Kwabona nje ngicabanga ukuthi hayi nokuthi ngiyacabanga. Abasakuthembi mfowethu. Abasakuthembi. Konke okusemandleni. Uzozama yini? Nanoma yini. Mana wena ungayilungisa iglass esifini. Ungayilungisa? Awuyona iglass wena. No, yebo ngiyani iglass. Sengiyambekela mfowethu ukuthi angayilungisa iglass efile. Ngizoyilungisa kanjani iglass? Nazo ke. Kodwa lokho ngizokwazi ukuthi ngikulungise. Ngizozama bengithanda kanjena kodwa ekhweni lami. Bengithanda kanjena. Wazonela wena. Ngeke ngize ngivume ngizolwa. Okay, ngizolwa kuze kulunge. Okay, dadewethu. Shuthi wena ngoba ubafu uyasho ukuthi inkinga ikubo. Shuthi wena ungenze nje kodwa sithandwa sami. Siphume emzimeni omngaka. Siphume intweni ezindaka baba. Shuthi baningi labantu akusimi mina ngedwa mina. Shuthi akumina ngedwa. Shuthi angimina ngedwa. Shuthi ubuvela ungicuphile ngoba kwazi. Kodwa wena sisi uyalibona iphutha lakho la noma ublame nje ubafu ukuthi ukuzibile ngoba esezitholele yena eqinile. Ngiyabona iphutha lami kodwa ube kuyini ukuthi ekhulume nami. Ngikhulume ngithini nawe? Ngibize ethi woza phezulu maphi sengule emsebenzi sizokhuluma ezongibuza ukuthi hayibo nakho ngizwa. Uyangazi la ngihlala khona. Kwangimele aqhamuke la ngihlala khona. Kwakunini ngifika ngingakutholi. Ngiyasebenza nje uyazi ukuthi ngiyasebenza ebusuku mina. Kumele ngenze njani? Akuseni noma yazi angisazi ngisho ama-offer akho. Angisazi ngisho ama-offer ukuthi wena u-offer nini. Angazi nje lutho manje ngawo. Angazi lutho. Noma ukhona omunye khona futhi. Ukhona omunye. Manje power sowenza kanjena babaphi wo. Hayi ngoba ngeke ngikuhlala nomuntu omthini. Ngiyacela sithando sami sizoyilungisa lento ngizozama ngizosho nasekhaya komalume. Kini ngikhulume nabo ngisho ukuthi ngiyaxolisa. Okay, mhlambe into ezokhulula ubafu abe right. Usashona ubaba wengane ngani? Ubengcwatshwa ngo-April. Akasekho baba. Ubengcwatshwa ngo-April. Mfowethu. Ngiyangakwayinayo ingane Mfowethu. Angithembi kwamina mhlawumbe ngiyamlandela. Kwazi ba. Kanjani man? Akabulawa ngoyimina wayifuna leyo intaba engizakhe ngoba uthanda abantu besifazane. Hayibo. Okay. Uthanda abantu besifazane akusimina. Ngiyaxolisa mfethu ukuhleka ukuthi manje ngisho ngivele yabona ubumafika izolo. Vele yabona ubumafika izolo. Usolele into ebuhlungu kanje ukhipha umphefumulo pho baba. Angiphefumulo wamphefumulo ngikupha. Omuthi. Hayi man hayi. Ngeke mina mfowethu. Hayi. Kulungile. Okay. Kulungile ngenze kanjani songaze ngibonise ne-TV. Wena nento ama-TV mina bengihlalele kangiyilalela. Ngicela nehlisa umoya. Hayibo baba kaphiwo imina lona. Ngicela nehlisa umoya. Ngicela nehlisa umoya sisi. Wena kushuthi uzohamba uye kaBafo uyokhuluma nabo uxolise because uzwela ukuthi inkinga umndeni wakhe. Yabo? Uxolise emndenini wakhe. Then kube kuyena kuBafo ukuthi uyavuma yena ukuqhubeka nawe khona engasakuthembi noma akavumi. Because unqena ihlazo. Ngithembe kulokho kwenzakalile Nkosi yami. Sekho kodwa ngizozama ngakho konke kusemandleni. Manje ngazi noma mhlambe kwamanje ngani mhlambe unenye ingane mina engayazi. Ayikho babaphi ayikho uyazi mangabe uhambe emsebenzini ngishiye ekhaya mawubuya ngifice ekhaya. Uyazi nasocingweni ngihlezi ngitholakala ngikaze ngingatholakali ngihlezi ngikhona baba kaphi. Hapo webuthi. Sengizoba inhlekisa manje. Yeah. Sengizoba inhlekisa le ngasekhaya. Ekhaya kathi umuntu osifazane uma ungasamthembi. Phuma ke. And when there's no trust, there's no love. Manje na usuzophuma kumina ngempela. Ngeke phela mina ngisho abantu waseganga ngenxa ukuthi kumele ngalele umuntu osangiphila. Wena ungahlala nenyoka wena. Ungahlala nenyoka wena. Ungahlala nenyoka wena. Yala nto akhe ngicasula. Bayakwashela yini wena kini bayakuphekela wena kini. Phela sehliseni imimoya. Bayakwashela baklinela. Musungenza njalo baba kaphiwo. Musungenza njalo ngiyazi ukuthi ngizozama ukuyilungisa. Okay Baf asiphume nezwi elingujuqu lokugcina. Uyaphuma kuyena noma akakwazi ukuthi ngaphuma ngilinde sisi ngilinde
uyaphuma Angivumi nje umuntu ukulahlekelwa uyaphuma uyena kuyena ngisolwa, angeke noma ngize usayocabanga ngilahlekelwe kahle ngoba ukuthi wena ngimthanda kanje. uzoyenza Ngenxa kanjani indaba yomuntu yakhe. osadliwa iy'ntuthwane la ekhona. Uyocabanga. Ngicabanga mfuthu. Uyocabanga. Ngoba manje Ngicela umthatha ulangele ihlebo wakho nawe. Anginaso Ngicela umthatha ulangele ihlebo wakho nawe. Okay. Ukucatshangwa le. Okay sis. Uqhubeka umthanda njengoba kade umthanda njengengane kadadewethu. Ngiyangifasa ukuthanda umuntu mina engingamzali engingawona amathumbu ami. Ngamfosa kanjani ukuthi ngimthanda? Ubumthanda nje ulangele ihle. Yebo, bengimthanda lesikhathi. Ingane yami. Angithi sengitholile ukuthi akasingane yami. Muthandeke, Hayi thanda bo. mina uthanda ingane Ukukhulisela zami. kubo. Hayi mina ngikumele ngikhulisela ilona ingane zabantu. Ngathi kwezami Wazi zisangiqapha. ukuthi ubaba wakhe kodwa. Okay, Wazi ukuthi ubaba wakhe. Okay sis. Ubafo Ayi. uthi mnikeze isikhathi acabange ukuthi wenze njani ngalento kuningi kakhulu omthwese kona. So ucela ukuthi umnikazi isikhathi acabange ukuthi niyaqhubeka noma wenza kanjani. Yiloko akucelayo yena. Awungeke sekukuhamba kwakhe ngeke sabuya. Ya uyocabanga Ayikho into usazobuya. ezocabanga akacabangela manje. Hayi umuntu wahambe Acabangela. Ngicabanga manje. sisi umuntu wahamba Ucabange manje. Ngiyazi ucabange manje. bafu Awu bakaphi wo. uyocabanga ubuya ngani. Thandi noma. Ngizobuya mfethu. Uzobuya mfethu. Nakho noma sengicangisise kahle ngoba angikwazi ukucabanga into yamanje ngoba ngizophinda ngiyisoli kuthiwa awukwazi ukuphinda into ekulimazile uphinde ushone kona futhi ulimaze kuyona. Sure. Sure yilento futhi. Ilelo nje sisi. Hayi. Uzohamba abuye mfethu umuntu wahamba wangabuye babala ngo. Esabuya nyamazi. Ngiyamazi udiniwe uzodinwa udu. Hayi baba. Hayi. Ethi. Hayi phela wena magama hey. Inga nje. Njayami. Hayi mfethu kubuhlungu mfethu kubuhlungu. Ufuna ungasho mfethu yazi ekhaya ngibukisa kwesidimdimi ekhaya mfethu. Ngibukiswa kwento ile yazi lento mfethu ehlezi yenze kade le nje abantu besifazane bahlezi bebulawa usuku nosuku. Ungangifadisi mina nalabo abantu besifazane mina. Manje mina ukuthi ngithini ke mina ngalawo bantu besifazane mina anginami kodwa sengithatha izinyathelo mase kuthiwa nami sengifana nabo kade mina angifuni kuba umuntu okubo umuntu osesobekile. Yabo nje leyo ungayikhulumi nokuyikhuluma kuyimanje ama profile pictures abantu aphephule. Siphuma kwi-GBV kubhizi. Yeke mfethu uma ukuthi uyabona ukuthi ngeke Ngeke mangabe ngizobulawa wena. Hayibo. Ha. Akafuni ngeke mfethu ungambulali ungambulali. Njayami yabo nje obeshwa nje yabo nje obeshwa nje njayami Mfethu kaya mfethu. njayami Ngiyafika nangephupho. Hayi. ya Ngafika phela nami musuhlekisa ngale nto. Awona usahlisa phela manje ngale nto lena. ngihlekisa kanjani ngento serious kanje. Hayi mfethu hayi. This is a serious matter baba. Ibhlungu kumina mfethu. I understand you mfethu kakhulu yezwa. Ngeke mfethu ngihlekise ngento serious kanje. Uma wengane zakho akufihlela iqiniso elikhulu mfethu lokuthi unengane nomunye umuntu wakwenza isilima wathi uma wengane Usawoti esilondeni. into zami phela lezo. Faka usawoti esilondeni. Ufaka usawoti esilondeni. Uyambalela ukuthi kukuthi. Yiko Hayi cha, kwesinye isikhathi awunalo lapho iqiniso. uma ephuma ngingamthembi ngigcine sikemkalela isikhathi ukuthi ubuya ngesikhathi esithize kube ngathi ngiyamlawula ngoba abasafuna ukulawula ibona sebefuna ukugcina ngaphezulu kwethu manje sengibona kube ibona amadoda ungangithembi. hayibo Ingoba themba kanjani kulesimo esikanjena Umthemba kanjani umuntu akufihlela ukuthi unengane? hayibo shudi ukukhula ngifihlela Wathi unosisi wakho washone engekho. Athi zalo usisi washone engekho umuntu washona kuze. Wena ungamthemba lowo muntu. Hayi waze Hayibo. wahlukanisa umuzi. Wena ungayithemba lowo nto. Wahlukanisa umuzi, wazohlukanisa umuzi shame. Yazi uyawuhlukanisa Cha ngiyabuza ukuthi okay. Bengithi ngizofuna Lale okay. ngizofuna usizo. Kodwa wena ulokhu busy nje lokhu uphosa amatshe lokhu uphosa amatshe. Imake ngiphosela ukugcina ije ke sisi. Izwa nje Khana ngifuna ukubuza wena. Inkinga ufuna ungilalela mina kodwa mina ngiyakulalela. Ngizokulalela kanjani ulokhu ukhuluma lezi zinto oyikhulumayo? Okay asiyishintshe ke manje asike siyenze i-twist ke dadewethu yezwa. Nanguba phone Bengithi ngizokhala. Hayi. khala zome mntakama nanguba unengane eziwu3 zakhe afike kuwena kushela umqome masethi unengane eyodwa lezi eziwu2 ezabhuti wakhe uMatifana kuthi ngelinye ilanga umbone Samuel nezingane zakhe eziwu3 esho ukuthi le zingane zakhe eziwu3 how can you feel about that? Ngiyithatha njengezami. Cha Ngiyayithatha njengezami. leyo nto azange akuhlalele phasa kutshela wena ukwenza isilima so ubona inkinga inhliziyo zethu ayifani nemicabango yethu ayifani
ngingamthatha ngikhulume naye nawe-ke ngimbuze ngithi mina yena akavumanga ukukhuluma nami lokho engibalekele nakhona naye akavumanga ukuthi akhulume nawe cause iqiniso ulithole ku-TV nangabantu hayi ngawe. Axolise lo muntu lo. Because ufuna ngaso isikhathi ehleze phezulu nami. Yabo, ngeke axolise. Because akanakho ukuzehlisa lo muntu lo. sengixolise Akwazi kangaka ukuthi uyaxolisa. Sengixolise kangaka Kodwa kubani nje kuwena lokhu ngikhokhotha futhi. sengixolise kangaka lokho Akwazi, serious. sengixolise kangaka lokho engifikile la Hayi man, hayi. Hawu. kade vele ngikubona ukuthi awusangithandi Hayi. ingakho ungasayifaki nemali engalokho letha amadano lo madano Hayi bo. wahle wena Okay mfethu, lo madano wahle wena ungabusawa lesikokwaletha nansi advice engikunikeza yona. Ngiyaqhubeka nje manje, Qhubeka straight. wondle iy'ngane zakho, ungathatha ispace mhlampe ngumama masu-right, ispace sani And uthe ekhaya uyocabanga. bayayidinga ingane ekhaya. Uthe Bayayidinga uyocabanga. ingane. ziphi ufuna ezinye iy'ngane futhi Cha lona uPO. baba wena usithi mzala nakwena Hayibo nami umuntu odwa. wena sethi mzala vele wena nakwena nenze njani manje? Nenze njani manje? Mina uthatha kanjani ingane ungazenzelanga lutho? Uyithatha kanjani ingane Zohlale phasi. singahlawuliwe engenziwanga lutho? Hayibo. Cha umuntu uthatha kancane serious ngempela yazi. Thatha kancane. Niyithatha kanjani ingane kini ingahlawuliwe? Angithi Uyakwazi nje lokho wena. kade sasikhuluma mina. Ngiyakuhlula nawe. nje wena. Uyakwazi. Zingihlula ngani? Ngiyakuhlula. Wena ohlulwa ingane usulethela amadana no211. Mina nginengane ngakho. Mina abazali bazo zonke lezi ngane lezi. Nginengane ngakho mina. Ayimbili. Manje usho ukuthini? Nayo Phela phela mina le ngisihulumeni engithathe mina, njengeyakho. ngisihulumeni Akekho mina. uthe uhulumeni. Ngiyangondlisa ingane ngazona zami. Hayi suka wena Hayi, nje no. uhluleka Bafethu. ukwenza into elula nje. Hawu. Sime ngokuthi ubafo uyothatha isikhathi sokuthi acabange ukuthi wenze njani ngosisi. Usisi uzolinda abone ukuthi isoka lakhe liyaqhubeka yini naye noma lizomthanda lingasamthembi. Uzomthanda unama. We ma. Ahluka nje. Awedlala wena. Awedlala serious. In the meantime, subscribe, ulike, phinde futhi ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Mina ngingudlala Matifana and I am the next big thing in South Africa. Uma ukuthi ufuna uDJ uMC yonke lento leyo ocabanga ukuthi ngizokwenzela yona ngcono, ungithinte dlala@gmail.com. Ufuna uku-advertise nathi Umjolo Show @gmail.com. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho. Sengathi uNkulunkulu kaMatifana ubengakhawukela sibonge.